The guitar speaks, the Zulu soul sings. From the valleys to the main stage, congratulations to Khuzani Angidlali Nezingane for winning Best Maskandi Album. Usiba Lesizwe Summer 31 sponsored by yiyo leyo ndoda leyo. Sibonga uKhuzani nge-Best Maskandi Album yakhe eyaphuma last year ngeyi-15 kaNovemba 2024 ethi Angidlali Ney'ngane eyayiney'ngoma eziwu-19 eziwu-8 yalezo ngoma lezo yathola ama-million 8 million eyathola lapho. Cha sekukuningi kakhulu esitosile ngoKhuzani. Kuningi kakhulu futhi esikubongile egameni lakhe. Kuningi kakhulu futhi esikubonile kulo nyaka. UDisemba uKhuzani uwuvala with a bang. Uwuvala ngampela phaqa. Kusabathe kuyavela ngapha nangu Khuzani. Kusabathe kuyavela ngapha nangu Khuzani. Le album mhlawumbe bengasabhekile izinto ey'theni lapha kumasama cause baningi abafowethu ade bekhona and ade ubabona futhi bashisile kakhulu online, including igeng efana noMafikizolo ade bekhona laphaya. So sithanda nje ukuthi siphinde sibongise kakhulu ukuthi athole ithuba lokuthi Khuzani aphinde ahlomule nge-award ade emabili kawangenelile, enye bekuyi-best male artist ehambeke nezinye iy'nsizwa or nenye insizwa-ke laphayana yakweminye iminxa ekhona lapha eSouth Africa ongamapiyano uma ngicabanga, kodwa-ke la kumaskandi kuhambe kakhulu. Okumele niku-understand-ke ngale album le ekaMaskandi yiyo phela le album abantu abayihlaziya kakhulu last year na-this year bekhuluma konke abantu iy'jingi, isigege, whatever kade bekubeka, kodwa yakwazi ukuthi yena-ke abuye nayo uKhuzani-ke leyo award leyo okuyinto enhle kakhulu-ke eyenzakalayo. Njengoba nje ezoba nodwendwe nje uKhuzani or udwendwe lwakhe luqhubeka usa-eda khona ey'ntweni ayi-achieve-ile njengoba kade nase-USA wabuya nama-awards ayi-2. So this year yabona ungene everywhere uKhuzani. Nakhona nje kusewumusa ukuthi yena aphinde akwazi ukuthi uma engenelela lapha aphinde athole something kumasama because laphana kumasama uyangena ungabuyi nalutho. Lowo mlando loyo uyaziwa, uke wenzeka before bakubona lokho abantu, kodwa-ke akusenani abantu aba-enjoy-e i-award yesi-26 le if ngicabanga because ade bemhlonipha ngenye i-award last week uKhuzani uyabuya futhi uzothola enye. So into enhle kakhulu leyo. Cha awuqhubeke umsebenzi, udwendwe luqhubeke kube kuhle, yonke into iphethwe kahle. Sizobalindela amavidiyo-ke iy'ncomo ezilokhu zingenile-ke sibheka kuKhuzani. Lo bekuwunyaka wakhe without a doubt uKhuzani. Lo unyaka ube muhle kakhulu. Angazi uyokube khona omunye unyaka ozoba muhle njengalo empeleni uKhuzani. Bekuyilokho nje ngikaze ukuthi ngibonge ithuba sodibana okuzayo. Siyinto Fire Soweto TV. Siyabulela. Awusafani nomfana odansa kuze kuthi bethi hayibo wabona ubuhlwile eda kunankinga akho muntu vele. Leli-ke baba nathi elifaneleko. Awuphetheleli yapha. Uzophatha le nduku. Njoba lithi leli Mr. Bese leli lizobe liphethe umama. Leli uzolinika umama kusasa. Bebona ukuthi uMr. Kuba noMrs. K phela bengeke ngithi Mrs. Kuba ufuna into uyishaya ihlakani Mrs. K. Yayibona manje bawuthi Mrs. Kuba ngathi impala. Yiko nje Mr. Kuba ngathi ngithi Mrs. K. Ngoba manje ngifuna niphathe amahanga ziphathwe muntu. Ngoba nomshado la ekhaya awukwazi bebikho umshado nje.